sasino comrade uMakhosi beno comrade uDana ama-coordinators region. Viva Women's League, viva! Amandla, viva MK, viva! Viva MK, viva! Viva Commander-in-Chief Ubaba Nxamalala, viva! Viva the Young Lions, viva! Viva the Young Yellows, viva! Viva Manina, Imbokodo yesizwe, viva! Viva the Mbokodo, the Women's League, viva! Viva Comrade uNxamalala, uThobanzuma, viva! Viva Comrade uMbanjwa, viva! Viva Mbokodo, Comrade uCebile Zuma, viva! Viva Comrade uCoordinator uReggie Ngobo, viva! Viva Comrade uConvener uMajeya Debe, viva! Viva Comrade uCoordinator uComrade uThabo Mbambo, viva! Viva Comrade uMobilizer uGoge, viva! Wathinta abafazi, viva Comrade NBZ, viva! Viva Comrade uDana Deputy Coordinator, viva! Viva Mbokodo Moses Mabhida region, viva! Ama young women's, viva! Ama young women's, viva! Comrades, thina njengeMbokodo yaseMoses Mabhida sizothula i-message of support kwi-motherboard yethu ye-MK elidwa uComrade uCebile noComrade uReggie ukuthi siyabasupporta 100% kulento yobugebengu obenziwe u-IEC. Sithi u-IEC awubuyise amavoti ethu, labe wantshontshe bayowagqiba khona noma labe wantshontshe bayowashisa khona siyawadinga. Sithi sizowutshela namhlanje u-IEC ukuthi we are not political leaders only, but sinabantu abafundile abakwazi ukuhlanganisa izibalo. Sithi izibalo zethu amavoti ethu siyawafuna. Sithi thina siyiMbokodo yaseMoses Mabhida asizange thina savotelwa eKZN ukuthi sivotele ukuthi sizophathwa uPremier weNkatha. Thina siyiMbokodo yaseMoses Mabhida sithi thina sasukuma. Ubaba uNxamalala sasukuma sabantu besifazane. Sahamba sashaya iground force ngenxa yokuthi sifuna ukukhulula abantu abamnyama. Thina sisukumile siyiMbokodo ngenxa yokuthi sifuna ukuqeda ukuhlupheka kwabantu abahlekisa ngokuhlupheka kwabantu abamnyama. Sithi thina siyiMbokodo kwi-region siyayisupporta ukuthi asihambisani nokuthi bathathe izwe lethu lo babamkhulu bahambe badayise ngale emazweni. Sithi silwisana nohulumeni nesystem yama-capitalist, ma-comrades. Sithi njengoba sila siwumkhonto siphethwe kwi-province nakwi-region yaseMoses Mabhida sipractice into ye-patriotism. Siyabonga maqabana, amandla. Qina Mbokodo, qina! Qina Mbokodo, qina! Amandla! Comrades, with us, my commander. Sinamasosha umkhonto wesizwe led by uCommander uBabsi. Socela nje comrade sibe nje very short, comrade. Into esizele kakhulu usekhona ozo receive memorandum. Qina mkhonto, qina! Qina ma-veterans, qina! Amandla! Wemakhomanda sasingenjena othina soniwa ngabantu. Wekhomanda sasingenjena othina soniwa ngabantu. Angizwa? Wekhomanda sasingenjena othina soniwa ngabantu.
Khomanda sasingenjena uthina soniwa ngabantu ayivuma awe Khomanda sasingenjena angizwa uthina soniwa ngabantu sasingenjena we Khomanda Amanda, on behalf of amasumko lesizwe akufuna kwahlukanisa kodwa ngoba mina ex-combatant uzokhuluma on behalf wama ex-combatant. Ngizokale kahle lento le. Nginezo kukhulu vele mina. Ngizumpopo nophansi. Yathi umpopo lo baba. Right defense. Bangisabotasha abakhulu. Ngibona laba futhi abekabanye. Ngibona laba abasabotasha ngingabheki ukuthi ngibheke la eduzane. Angithi thina sake siyingane. Saphuma sekudlulwe. Nontela ukuthi ningayazi ke la. Khona into edingisweni sesiyenza ku general course. Awuthi mawuqele general course bese kufika the late original Oliver Tambo. Kufika the late Oliver Tambo. Sathatha isinqumo, sathatha isifungo. Isisuku sasithatha amagerila sasisimple. Wethu Tambo, to whom do you serve, comrade? Yazi answer 18, the people of South Africa. Azange sathi indaba ianswer zakithi ANC. Those umkhonto wesizwe wakhe indoda kuphela 1961 ukuseva abantu base South Africa ababecinezele uhulumeni obandlululo. Ngithi ke mina ke ngukhomanda umkhonto wesizwe. Lento yenzakalayo akuyona sisilwe lathini. Asingalwe thina ukuthi enesikhuleke kube noKhodesa umkhonto wesizwe bekweceleni siroje koKhodesa ngezwe lethu. Noma sesivumile ukuthi ene sesirobhekile ke abantu basukuma baphuma omningi babo basizothola amavoti. Lento yothola amavoti mina mangiyibheka nje ilento esafundiswa yona ekudingisweni ukuthi ene lapha sihola khona manje sebesihola ku-insurrection inqumbambuzo. Ilento ibhekiwe la ibheka ukuthi umkhonto John Baninganga nizothatha bamunilwe. So sibonga unqamalala ngento eyodwa ke. Ucabange utha asithole inkantolo yakuphi yangaphandle. Sinesibindi ke namhlanje ukukhuluma ukuthi umkhonto wesizwe ke amavoti la sirojo iwarami yodwa kuphela. Njengoba kunecala namhlanje lamavoti angabalwanga ke kuthiwani ke ngawo makuthiwa kuyabalwa ke. Yabona? Ikhona sithi aqalwe phansi ke. So samthemkhonto sithi aqalwe phansi ukhetho. Amandla. Qedile. Yabo. Qina MK qina. Don't leave the combat of umkhonto locally. Amandla. Comrades, socela a message of support from MK Youth League. Commander Mathenjwa. Amandla awethu phansi nge-EPWP phansi nge-EPWP phansi phambili nge-free education phambili nge-free education phambili nge-nationalization of i-reserve bank phambili nge-nationalization of i-reserve bank phambili nge-land expropriation without compensation phambili nge-land expropriation without compensation phambili nge-nationalization of mines phambili. Amandla awethu
ngamandla phambili ngomuntu omusha ozabalazayo phambili phambili ngomuntu omusha ozabalazayo phambili viva Mkhonto weSizwe student movement viva viva Mkhonto weSizwe student movement viva viva Mkhonto weSizwe youth league viva viva Mkhonto weSizwe women's league viva no comrade thank you very much igama usithembiso akamathenjwa so zama nje ukuthi sibe bafishane ucomrade ucoordinator we-region uyena ohlalele ukuthi asindlalele namhlanje nememorandum okwethu is to support iprogram ekhona but njengabantu abasha sofisa nje ukuthinta izinto ezimbili noma ezintathu amavoti omkhonto wesizwe antshontshiwe noma isystem yaka IC eyarigwa iyenze ukuthi abantu base South Africa noma abantu bakwaZulu Natal be-deprive i-right yabo yokulidwa uhulumeni womkhonto. Umkhonto wesizwe uthathile nge-2/3 majority. Umkhonto wesizwe kufanele ngabe uphethe. Umkhonto wesizwe ke kulento esiyilwela namhlanje yingoba ubuzoqala ngabomthetho. Amaphoyisa eSouth Africa agcina ukunyuselwa imali noma ama-public servants, your police, your nurse, your teachers. Agcina ukunyuselwa ngesikhathi sikancamalala ukunyuka kwangempela kwezwe. Yingakho siwumkhonto wesizwe sisho njalo. Okunye okumele sikusho namhlanje ukuthi le GNU ekhona manje ithema ingena nje izoyikhatha phansi into ye-free education. Izoyikhatha phansi into ka-NSFAS. Asikwazi ke njengabantu abasha eSouth Africa sihlale ngathi akwenzekanga lutho. Uhulumeni kaJacob Zuma ese-ofisi wa-ensure ukuthi kuwo wonke ama-projects akhona in our country through public works kuzoba no-30% ozoyokhulisa abantu osomabhizinisi abancane. Uhulumeni we-DA uthema ungena ukhansela BEE ukhansela konke. Kufanele sazi ukuthi uma sihlangene kanje sithi siyalwa asili ngoba sidala. Laba abaphula umthetho kumele bajeze. Ujaji uZondo, ujaji uPoyo e-provincial legislature kumele be-account for what has happened. As abantu abasha bomkhonto wesizwe, we are very clear. These elections were rigged. We don't want a recount. We don't want a recount because ballots were all over the place. If we are calling for a recount, where are we going to get those ballot papers? Because they were all disposed, they were all destroyed because bafuna ukubulala evidence. The only thing we are calling for is the IEC to call the elections in 90 days to come back and vote for Umkhonto weSizwe. Thank you very much. FIFA Youth League, FIFA. My commander, I will be calling Commander Coordinator to come forward, Makirib. Jacob Zuma, Ubaba wetu, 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 Kamalala, Ubaba wetu, Ubaba wetu, Ubaba wetu, Jacob Zuma, Ubaba wetu, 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 Amasia, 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 Amasia. Amanda, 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 awetu, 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 maibuye, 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 maibuye,
i-Afrika phansi le-GNU phansi namasela phansi no-IEC okhohlakele phansi ne-system ekhohlakele phansi namajaji athengwayo phansi noNgqiwankulu phansi. Amandla awethu mayibuye i-Afrika qina comrade president Jacob Zuma qina phatha comrade president Jacob Zuma phatha amandla awethu. Thank you comrade. Ngizocela ukuthi ngibonge qala abantu bomthetho esiphathisene kahle na umsebenzi wanamhlanje. Ngicela ukuthi ngibingelele abefundisi, amakhosi, induna, abelaphi bendabuko, izanusi, abaprofeti, ogedla. Ngicela ukuthi ngiphinde ngibingelele abaphathi bezwi ngamahlelo ahlukahlukene. Sibonge kakhulu ubaba umfundisi osefike washo ukuthi lelizwe ngelize liphathwe wo-17. Yebo. Siyabonga kakhulu ubaba umfundisi. Ngicela ukuthi ngibingelele abaholi bami abangiphethe kusukela ezigabeni zizonke. Ngibingelele upresident uJacob Zuma in his absentia because we know ukuthi in his spirit ukanye nathi la. Ngicela ukuthi ngibingelele ubuholi beprovince obuyibona obusilidayo kwaZulu Natal. Ngibingelele ubuholi beregion yaseMoses Mabhida obuholwa ucomrade uCebi Zuma engimxoliselayo ngoba uthathe umsebenzi womkhonto wesizwe kuShamthetho. Ngicela ukuthi ngibingelele abaholi bama-sub regions, uMshwathi, uMngeni, Impendle, Impofana, uMkhambathi, uMsunduzi kanye neRichmond. Qina Moses Mabhida region qina. Unite Moses Mabhida region unite. Thank you comrades. Ngicela ukubingelela wonke ama-commanders, ama-commissars omkhonto wesizwe alethwa ucommander, uveteran, ucommander uBabs. Siyabonga kakhulu ma-commander ukuthi niphumelele namhlanje. We know ukuthi as umkhonto wesizwe we remain unresourced. We know as umkhonto wesizwe ukuthi siyavinjelwa nala sihamba khona. We know as umkhonto wesizwe ukuthi even the people of business who want to assist and support our programs are barred by Ongqiwankulu because amandla asahleli kubona Ongqiwankulu laba abaphethe labantu abathi baphethe abangaphansi kwe-GNU ephethwe uHelen Zille. Phansi no Helen Zille phansi. Phansi no Helen Zille phansi. Phansi no Stellenbosch phansi. Phansi no Steenhuisen phansi. Akaphathi uSteenhuisen akaphathi. Akasiphathi uHelen Zille akasiphathi. Unite black people unite. Unite black people unite. Amanda. So comrade, ngaphambi kokuthi ke ngimoshe isikhathi umsebenzi okuyiwona enguthunyiwe la ukuthi sizofunda imemorandum engicabanga ukuthi okuyi